Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Sikhona ke la siphumule khona nomama, noma ukuphumula kungekho kahle hle ngoba nibhizi nina niyabhala. Kodwa nje ngifuna nazi ukuthi kuzoba slow kakhulu ukuphendula kwema-messages enu ngoba inhloso yokuza la ukuzophumula. Angithandi ukuthi ngithi yekani ukuthumela, kodwa futhi angifuni ukuthi ngithi thumelani. Umuntu akayizwela ukuthi uNkulunkulu ubeka kuphi enhlizweni yakhe, kodwa kona inhloso ukuzophumula. Manje nanko ama-messages maningi, so nokungena kwabantu kuzoba slow. Yonke into izoba slow, yonke into izoba slow ngoba ngizama ukubuyisa ukukhathala enginakho konyaka wonke ukuthi ngibe ngconywana kancane noma hayi ngokugcwele. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Siphuma kwimpela sonto enhle ngendlela emangalisayo. Impela sonto lapho nombungazo ne-graduation kamama esewudokotela. Uqale ehholo, eHoly Nation, ihholo lase-Richards Bay, i-Feld and Flay Community Hall. Masiqeda-ke sayendlini yenkonzo, ngaqala khona-ke ngo-2. Saba early-ke nokho sithi soqala ngo-2. Sabona ukuthi hayi abantu vele amageji ehlile, aqalwe ngokudla bese kungenwa enkonzweni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo bonke ababakhona, abefundisi nabefundisi abangaphumelelanga, izathu zabo ziya-understandeka. Sengixolisile-ke ebandleni lilonke lasekhaya lezwi, ngathi ngiyacela ningixolele bafowethu, nazi ukuthi umuntu uxakeke kangakanani nokuthi phela umnikazi womcimbi ubengafuni. Nami-ke ngathatha iy'ndlela zami ezinqamlelayo sase siyakwazi ukuthi sibe nomcimbi omuhle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu, njengoba ngazi isho-ke iy'nhloso, shona khona enkonzweni uzwe inhloso ukuthi ibandla limotivate-eke. Akusikhona ukuzama ukuvela ukuthi abaholi bebandla bafundile, cha. Sifisa lonke ibandla lifunde, likwazi ukuhlola imibhalo, likwazi uku-understand izwi noma ongcwele akusebenzise kalula endimeni yakho ngokwesigaba sakho. Ngaze ngathi ngiyafisa odokotela ebandleni uma bengaba ngaphezu kuka-20. Uma ngithi ngaphezu kuka-20 kusho ukuthi ayikho isilingi, bangaba u-10,000 odokotela. Ngithe mina babe ngaphezu kuka-20. Ngathi-ke nalaba-ke abafundile abanamadiploma babe ngaphezulu kuka-100. So kusho ukuthi uma besengaphansi ka-100 abakwenzile engikucelayo. Nodokotela uma besengaphansi ka-20 abakafiki kwengikucelayo. Siyambonga-ke nokho uNkulunkulu kakhulu kakhulu. Ahambile-ke namafomu enu siwashiyile izolo eThekwini. uNkulunkulu-ke anisize. Siyathemba ukuthi mhlambe ngonyaka ozayo kuzobe sekubuya ngoba phela zonke izinto seyihamba kancane manje. Iqembu elilandelayo elisalile uma lisathanda nalo bengafisa ukuthi lithumele ifomu ngaphandle kamama uMabheni, ifomu isingakumina. Ifomu engakuyena ngoba yonakalile kodwa imali ingakumina. Sisokwazi ukuthi silungise ukuze ngosuku lokureporta lokuqala lonyaka 29 January 2026 ikwazi ukubanikeza be-office lase-Holy Nation. Nikhumbuleke bafowethu, nilindelwe Holy Nation, ningathi senirejistile ePretoria bese uyasala ube umfundisi ongancwadile. Umfundisi ongancwadile. Uma uyilalele kahle, angifuni ukusho ukuthi utheni, kodwa uma umlalele kahle uprofessor ehholo, khonto ayikhulumile obekufanele ikumotivate, ekhulunywa uprofessor. Angizokusho uprofessor Ncube umnikazi wesikole, urector. Urector no founder no director. Ngishiyela-ke kuwe uma ungezwanga uphinde umlalele umuzwe ukuthi utheni. Kodwa ikhonto ayikhulumile ehholo, iyangijabulisa, ngayithanda. Ngabona ukuthi ku-within reach
ukuthi sibe nabantu abangaphezu kwa-100 abanamadiploma. Lokho akusho ukuthi ngoba ufundile noma unjani noma sekufanele ube umfundisi. Ukuzifundela nje ulazi iBhayibheli wena ngokwakho, uNkulunkulu akusiza akusebenzise. Kuyokusiza ekulweni izimpi esibhekene nazo ezidinga isikhali, inkemba eyizwi likaNkulunkulu. Sho njalo abase-Efesi chapter 6 kukhulunywa ngezwi likaNkulunkulu eliyisikhali. Qale lapha kuverse 10 uqhubeke njalo uzothola ukuthi izwi likaNkulunkulu liyisikhali. Siyabonga kakhulu-ke, asingene emkhulekweni siqhubeke nenkonzo yethu. Ngithanda ukusho ukuthi isimo engikusona uma nibuka lapha emva kwami nini nibuka ku-YouTube nizobona izinto ezisondelene zicinene. Angizukwazi ukuguqa, uNkulunkulu uyazi ufakazi, uyabona enhlizweni yami ngiyaguqa. Angikwazi ukuguqa physically ngoba kuzothatha ama-minutes amaningi ngoba ngingedwa la. Angizukwazi ukuphoza ngiguqe ngiqede ngiphinde ngisuse uphoze bese ngiyakhuleka. So-ke ngizocela ukuthi-ke ngingaguqi, lokho kungasho ukuthi siyekile ukuguqa, kuzoba into la ngikhona. Kanti ukuphi baba uNsibande na? Ngisemhlabeni kaJehova. Umhlaba kaJehova nakho konke okukuwo kungokwakhe. Masikhuleke singene ezwini lenkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga ukusithanda nakuyo le ndawo esikuyona. Siyawezwa amakhaza nemvula lokhu linile njalo, kodwa sithembe wena Nkosi ukuthi uyasigcina, uyasibiyela. Kukhona konke okwenzakala ngaphandle akubi namandla kumntwana kaNkulunkulu. Malishisa ilanga alimshisi kakhulu, makumakhaza kube makhaza kakhulu kuyena, ngoba thina sihamba nawe. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, busisa le nkonzo bekanye nathi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga, amen. Siqhubeka-ke nenkonzo yethu. Tshumayela sentabeni chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Abalamulayo bazothiwa abantwana bakaNkulunkulu. Bese siyake lapha kuHezekeli chapter 22 sifunda uverse 30 othi, ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha ngimfumananga. uNkulunkulu akamfumananga umuntu ukuze angalichithi izwe. Siyambonga kakhulu, sinoNkulunkulu osithandayo ufuna abantu abazoma esikhaleni. Kuzozisholo-ke nawe kuye mawufuna ukuma esikhaleni, ngoba kuyamiwa phela esikhaleni bafowethu. Sidinge ukuthi sitholakale simile esikhaleni. uJesu Kristu uyinkosi. Umile nje wena esikhaleni na? Hayi, mina ngiyabuza, ukhona yini esikhaleni? Siyaqhubeka-ke bazalwane, siqhubeka-ke nokuya laphaya la sibuza khona ukuthi kungani uNkulunkulu efuna ume esikhaleni. Impendulo yakhona ithi kungoba isikhathi siphelile. Sidineke sikhuluma-ke ngosuku lokugcina, sathi lihlukene kabili. Kubhalwe izikhathi eziwu-5 ezwini lenkosi ukuthi usuku lokugcina lapho kuyohlengwa imizimba yabangcwele ngokugcwele. Kwase kutholakala kanye ukuthi usuku lokugcina lapho abangalungile beyovuselwa ukwahlulelwa. Bese sikhulumeleke saqeda ngosuku lokugcina lapho kuyohlengwa imizimba yabangcwele ngokugcwele. Siqedile lapho. Khumbula sesadina sikhuluma ngoJohn 11 verse 23 ku-26. Ake ngimthinte nje bese siya-ke kunumber 2. Uthi-ke uJesu wathi kuye, umnewenu uza kuvuka. uMartha wathi kuye, ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. uJesu wathi kuye, mina ngingukuvuka nokuphila. Okholwa yimi noma efa wophila, naloyo ophila akholwe yimi kasoze afa naphakade. Uyakholwa yilokho na? Wayixoxa-ke noMartha
udadewabo kaMaria, osisi baka Lazaro. Kukhulunywa ke ngokuvuka kokuhlenga okupheleleyo kwemizimba yabangcwele. Sibheka ke unumber 2 okhuluma ngosuku lokugcina lapha abangalungile beyovuselwa ukwahlulelwa khona. Sibheka ke uJohn chapter 12 verse 48 ithi inkosi uJesu ongalayo engawamukela amazwi ami unomahlulelayo. Izwi engilikhulumayo yilona eliyakumahlulela ngosuku lokugcina. So ngosuku lokugcina khona bazohlulelwa. Bazohlulelwa ngezwi. Leli zwi abangafuni ukulamukela. Uma ungafuni ukulamukela izwi lenkosi uzohlulelwa. Uzohlulelwa ngalo ngosuku lokugcina. Babusisiweke. Ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. Kulabo nje usuku lwesibili ukufa kwesibili akunamandla. So ke uthi uJesu ongalayo engawamukela amazwi ami unomahlulelayo. Uyawamukela amazwi enkosi uJesu? Mayithi kholwa yimi ukholwe nongithumileyo. Uma ukholwa uye ngeke usaye ekufeni. Udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Uyakholwa na? Ongalayo engawamukele amazwi ami unomahlulelayo. Izwi engalikhulumayo yilona eliyakumahlulela ngosuku lokugcina. So wena unguhluleliwe nje vele ngezwi likaNkulunkulu. Bebangimangaliseka abantu bathanda kabi ukuthi uyangahlulela, uyangijaja. Uyangijaja. Awujajwa yimina, ujajwa izwi likaNkulunkulu. Awuhlulelwa yimina, uhlulelwa izwi likaNkulunkulu. Uma uwumzalwane othanda ukuthi uyahlulelwa, uyajajwa, usenkingeni. Uma kuwukuthi loyo bekuhlulela ngempela kulungile. Kodwa uma ukuthi ubekutshela izwi elikwahlulelayo, izwi elikujajayo. So uma ujajwa izwi ke akukho thina sokuye sikwenze. Ngoba phela wena umendleleni yezwi. Ufana nomuntu ohlala kujantshi wesitimela. Masiqhamuka isitimela isho singathanda ukumshayisa. Sizomshayisa phela ngoba uyena ohlezi endleleni yaso. So asisuhlale endleleni yejudgment bese ngiwasithemba ukuthi abantu sothi uyangijaja. Kanti wena ohlala endleleni yejudgment. Izwi inkosi uJesu elikhulumile ilona elizowahlulela likuthathe likuphonse esihokweni. Sibheke-ke amaHubo 20 uxolo isambulo 20 verse 6. Busisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala. uJesu ngokuvuka nokuphila ozayo kuyena wasozafa. Busisiwe-ke onesabelo ekuvukeni kokuqala ngoba kubona bonke ababelwe ukuvuka kokuqala. Uthi kulabo ukufa kwesibili akunamandla, kepha bayakuba ngabapristi bakaNkulunkulu. NabakaKristu babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane. I-millennium reign of Christ. Ukubusa kaKristu iminyaka eyinkulungwane. Inkosi uJesu nomsindisi wethu ungukuvuka nokuphila. John 11:25. Kuye uJesu ukuphila kuphelele ungukuphila nangosuku lokugcina. Nangosuku lokugcina ungukuphila. Ngoba ukholwa uye noma efa wophila. Busisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla, kepha bayakuba ngabapristi bakaNkulunkulu nabakaKristu babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane. Uzobusa yini inkosi uJesu iminyaka eyinkulungwane? Uzobusa yini? Uzobusa uma izono zakho zivumile. Uzobusa uma uhamba ngobungcwele phambi kaNkulunkulu. Uzobusa uma usenyanya isono. Umthobela uNkulunkulu ukuze uSathane akubalekele. Kuye uJesu
ukuphila okuphakade kuphelele. Kuphelele nje ukuphila okuphakade kuJesu eyedwa. Ngoba yena ungukuphila nangosuku lokugcina. Masibheka uJohn 3:16, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, kuba yilona loyo kholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Uyakholwa yiyo na? Ngeke ubhubhe kodwa uzoba nokuphila okuphakade. Kodwa uma ungakholwa iNkosi uJesu uzobhubha. Ulaka likaNkulunkulu luhlezi phezu kwakho. Kholwa iNkosi uJesu khona uzakusindiswa. John chapter 1:4, ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. So ukuphila kwakuseNkosini uJesu, kanti nokukhanya kwabantu kwakuseNkosini uJesu. Ngakho-ke walithanda uNkulunkulu wethu izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, kuba yilona loyo kholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Uyakholwa iNkosi uJesu na? Uyakholwa yini iNkosi uJesu? Ukuze uma ukholwa yiyona ungabhubhi kodwa ube nokuphila okuphakade. Ukuphila-ke kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Asiphileni bafowethu egameni leNkosi ethu uJesu. Uthi-ke ku-1 John chapter 5:11-12, yilobu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphile ukukhanya okuphakade. uNkulunkulu usiphile ukukhanya okuphakade. Nalokhu ukuphila kusendodaneni yakhe, akukho komunye umuntu. Siphiwe indodana, sizalela umntwana ogama lakhe linguthembekile, ogama lakhe lingumeluleki olungileyo, ogama lakhe lingubaba uNkulunkulu. So okwakho wena namathela kuye. Yilobu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakade, nalokho ukuphila kusendodaneni yakhe. Onayo indodana unokuphila, ongenayo indodana kaNkulunkulu akanakho ukuphila. Unakho nje wena ukuphila? Ngiyabuzela nje. Ngiyayibuzela, ungayeka nje ungangiphenduli uma uthanda, but iqiniso uzolithola ngosuku lokugcina ukuthi unakho yini wena ukuphila na. Onayo indodana unokuphila, ongenayo indodana akanakho ukuphila. Ngoba phela kuwubufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakade, nalokhu ukuphila kusendodaneni yakhe. Ubufakazi lobo usiphile indodana yakhe. Wenzani wena ngayo? Wayijivaza, wayithuka wamthuka uJesu. Kodwa siphila ukuphila okuphakade ngaye. Kholwa iNkosi uJesu khona uzakusindiswa wena nendlu yakho. Uyakholwa wena iNkosi uJesu? Masibheka uJohn 3:14-15. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa, kuba yilona loyo kholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Umphakamisile uJesu na? Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa, kuba yilona loyo kholwa yiyo abe nokuphila. Lona loyo kholwa yiyo abe nokuphila. Unakho wena ukuphila na? Ngiyabuza, unakho yini wena ukuphila na? Kufanele ube nokuphila ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Ngeke akulahlele ngaphandle. Uyakuthanda ukunikeza ukuphila. Phila kusendodaneni yakhe. Masithandaze. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ukuze ukuthi ukuphila kusendodaneni yakho. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngothando sithande ngalo. Usiphile indodana yakho. Masihlale sikuyo njalo. Siyabonga ngakho konke osenzele khona.
udumo lonke lokufanele lungolwakho. Sisho ngesivumo sethu osibusise ngaso Nkosi kulezi insuku esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Siyambonga uNkulunkulu. Baba uNsibande yavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Ube nosuku oluhle.